Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel eMasweti Media Production. Uma ngabe yaqala ukufika ngiyacela ukwenzela iqiniso lokuthi uyaqofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu kule video namhlanje ngifuna nje sithathe isikhathi esincane sikhulume ngechalaha likaShafuza, sikhulume ngomjikijelwa bathu magadla shoshile ihlangonza abanye babhema abanye begadla behlehla nyovana insizwa yaphansi le kwaJikijiki, the late King of Maskandi. Ngifuna kule video umuntu ongakaze okanye umuntu othe eqala uthando Maskandi umjikijelo engasekho emhlabeni, ngifuna kule video ithi mayiphela kube sekukhona okuthile akakwaziyo ngomjikijelo, nawe uyongilekelela ubhale okuthile okuwumlando nokuthile kokuchaza ngechalaha likaShafuza la kuma comments. Ngiqale nje ukhumbuze ukuthi ke umjikijelwa wazalwa ngoka1983 wadlula ke emhlabeni ngonyaka ka2018 25 namhlanje ku May 25 njengoba nje simkhumbula namhlanje. Mhlambe ke mangakusikela wenonile ngechalaha likaShafuza ngakutshela ukuthi umjikijelwa ichalaha likaShafuza wazalwa mhla ka17 September 1983 ngegama Sibongiseni Mjikijelwa Ngubane, engumculi kaMaskandi kanti ke futhi edlala intambo isiginci ke esinentambo eziyishumi 2 edlalela ngokwakhe. Wadlula ke emhlabeni ngoka May 25 2018. Waqala ke ikhono lakhe lomculo ngo2001 eyidancer kwenye igidangoma, aphinde futhi abe composer ngaphansi ke kwesandla sikaMgqumeni Khulekani kwakhe Khumalo naye ungasekho emhlabeni esebenza ke ngaphansi kwakhe. Waphinde futhi ke wacompose ingoma eziningi kuma album kaMgqumeni, ngibala kuona na kuyithwasa lami lapho khona ke afika akhombisa khona ikhono lakhe elisimanga lomculo. Wasebenza ke iminyaka eminingi ke nechalaha nezinye futhi insizwe ezingamagagu, ngibala kubona oJaka Zimnike no Khangelano DSD Mfokamhlongo. Wahamba ke kwase kushaya ku2009 lingakadluli emhlabeni ibhovo likadikadika lisaphila. Wenze njani umjikijelwa ke wasephuma iqhulu ke lapho khona esoyemela yena yedwa eseba ke namaqembu akhe. Lapho khona athi mayifika wabeke sezenzela ke amaqembu amaningi, ngibala kuwena umjikijelwa, amangcukumane, omenzelwa, ichalaha likaShafuza. Lapho khona ke onke lamaqembu eholwa uyena eyedwa vo ewaproducer ngaphansi kwenkampani futhi kwangeyakhe ogama layo ke kwakuyimjikijelwa Music Group okanye imjikijelwa Music Production. Kusukela ke ku2009 ke kuya ku2015 ke umjikijelwa besekhiphe ke ama-album awu18. Uyacabanga ama-album amaningi kangaka ngesikhathi esincane kangaka, ngendlela nje akayikhuthele ngayo. Wakhipha ama-album awu18 kanye ke nama-DVD amabili ngaphansi kwamaqembu akhe umjikijelwa, amangcukumane, ichalaha likaShafuza kanye ke nomenzelwa. Kwathi ke emva kwalapho ke wabe sekhiqiza ke abaculi abaningi ngaphansi ke kwe-record label yakhe, ngibala kuwena uPhiwa Manqele, onhlamseleki, amafika lishona, Ndodakazi Yentandane kanye ke noMpilo wakaMkhonazi. Umjikijelwa ke ubeke senominate kuma awards amaningi kakhulu ahlukahlukene, ngisho ke nakumaSatmas Imbala kanye ke namantshontsho. Ichalaha ke belingeyona insizwa nje ehluleka kalula, belingagcini ngokunominate kuma awards, beliphinde futhi ke liwaqoqe ngoba ke laqoqa iBest Maskandi, iBest Popular Song neBest Male Artist. Uzokhumbula ngengoma yakhe ethi Wemkhululi, ngiyacabanga ukuthi ku2015 ingoma yakhe eyaba ke Song of the Year, yaphinde futhi album yakhe yaphuma number 4, ngiyacabanga ukuthi kwakuyiwo futhi lo nyaka kwa2015. Wawina iBest Maskandi, iBest Popular Song kanye ke neBest Male Artist, eqhathwe ke nezinkunzi kuma awards amakhulu oSatma, uMantshontsho, amasava. Waphinde ke wakhombisa uqhawe bakhe nobunkunzi bakhe mangabe kuthiwa ziyoqhathwa ke ko live lapho khona ifike ke agile khona izimanga abantu becela impinda kuthiwa umjikijelwa akasahambe la sifuna phinde. Ngibala kwena imicimbi efana noTalagu, imbucuzeko neminye ke nje imicimbi emincane lapho khona ifike khona adlale khona ke all live. Zikhona ke ingoma ke nama-album nje kamjikijelwa namanje abantu abasawadlala, namanje abantu abasawavuma abashoyo ukuthi akakabikho umculo oyofika kuleli yazinga. Ngikhuluma nje ngealbum efana nale yayithi 20 years ago i-challenge. Maningi kakhulu ama-album echalaha amnandi ngendlela esimanga futhi ke asekhona nala einkundleni zokuxhumana usangakwazi ukuthi ke walalele. Waphinde kwasebenza nezinye insizwa ke benza ke laphana ondabze kwayo noMthandeni Gcwamelisha kanye noAlimgube. Wasebenza futhi kwithwasa lami lapho khona ayiphinde futhi ehambe khona noDSD. Wasebenza nabaculi baningi futhi abaculi akabakhiqiza nabasekhona njengamanje abadumile abenza kahle
nabanye nje abadlala ushuni wakhe abangakaze balibona icalaha, abanye-ke babe ngamadensa akhe. Ngibala wena Sminofu, Ntencane, Mjikijeli, Lihlebhe, Ihonga, Mnikezwa, Dulasi, Mzukulu kaShafuza. Baningi kakhulu abaculi bakaMaskandi abakhulu abadlala-ke lo shuni walapha kwaJikijiki nabawuphethe kahle ngezandla-ke ezintofontofo ngendlela eyisimanga. Nalapho likhona icalaha likaShafuza lijabule. Ngiyacela ukuthi mangabe kukhona umlando engiwukhohlwayo nongiwugejayo ngecalaha, ungalenzi iphutha kodwa ungibhalele lapha kuma-comments bese-ke nawe ungivezela noma ingoma noma ngabe yini eyodwa nje vo othi wena wawuyithanda ngecalaha likaShafuza. Mhlambe-ke sengivala nje ngingathi alale ngokuthula uMadoli intombi encane ezacile yakwazisa okwazi kwasa, alale ngokuthula umva kwaMshubo lilale ngokuthula icalaha likaShafuza. Siyolokhu-ke salikhumula njalo ngemisebenzi yalo emihle. Ngiyabonga.